DJ Skaneza nomroza. Andike lolu hlelo ulethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku Masi sukume sakhe iTheku umlalelo Khoza FM njengenjwayelo sibe naye ubaba umeya weTheku Council uCyril Xaba ohlelweni masukume sakhe iTheku ithuba lelisuke sizoza ukuthi ke ingabe iziphi izinto nezinhlelo nje ezikhona umkhandlu weTheku osuke ke usiphathele zona sibingelele kuNonkosi emsakazweni uKhoza FM siyabingelela. Adingelele Shenge ngibingelele noShandu kaNdaba ngiyabonga kakhulu ukuba nisamukele ngibingelele nabalaleli beKhoza FM. Nonkosi vuka Africa breakfast show iyona enamandla. Sibonga. iTheku lilokhu liqhubeke njalo ngokuba intandokazi ekusingathweni kwemicimbi emikhulu njengoba ke izolo sike sabona kuvulwa ngokusemthethweni ingqungquthela Nonkosi yeGovTech ka2025 lapho khona ke kwahlangana khona izithunywa ekahulumeni izimboni kanjalo kukhona nezobuchwepheshe kanjalo futhi ke nosomabhizinisi nje siyafisa ukuthi mhlambe ikuphi okusithintayo thina njengezakhamuzi zeTheku. Wenzathi izolo samukele izinkumbi zabantu yafasuma endaweni ezahlukene ukuzodingida inhlelo zokwenza ngcono impilo yabantu bakithi sisebenzisa ke ezobuchwepheshe ngithela ke yenzeka ke ngesikhathi nathi ngingohulumeni sibheke indlela ezintsha zokuletha intuthuko nama services kubantu baseNingizimu Afrika njengomkhandlu sisithathile isinqumo sokuthi ubuchwepheshe lobo kufanele kube bona obuhamba phambili uma sihambiswa ke lezidingo eziya kumphakathi ngoba ngobuchwepheshe wenza ukuthi ukuhambisa ama services izidingo zomphakathi kuhambe ngokusheshsha okukhudlwana and futhi kanti sikwazi nokubona uma ingalazinda yethu yogesi namanzi isinkingeni ikwazi ukusheshsha ilungiswa lokho futhi ke sivumele ukuthi sokusebenzisa nama drones lokuhamba phambili ukuze sikwazi ukukalaza singaze sibikele ukuthi udoti uqoqiwe yini ama potholes aqedhiwe yini and ihlahla zinonyiwe yini and uchwepheshe libona sokusebenzisa ke kuleli isikhathi sekusona so lo mhlangano uzosilekelela ekufuneni ezinye zezindlela ezokusebenzisa leli uchwepheshe bengisho nje ukuthi abantu ebekade babalelwa la ku2000 abahambele lo mhlangano ukuzobheka ke lento ukuba khona ababokela sisindwazi kusho ke ukuzotshala imali lapha eTheku ngoba bahleze emahotela abathenga izitolo zethu abanye futhi bazothi bangahamba bakhumbule ukuthi babe seThekwini kunendawo abangayivakashelanga baphinde babuye sisiphathe kahle ke izivakashi zethu zihambe zifudumele sengakakhulu sesimrosi khona nimhlambe okuthinta inkohlakalo ngabe ubuchwepheshe nibona ukuthi hayi ngenzeka lobu buchwepheshe bulekelele la mfethu ubuchwepheshe buzosilekelela ekulweni nenkohlakalo and ngokuthi ama systems ethu are going to be automated. One of the systems sisimroza ngishlebele nje ile system edikanye nama issues of procurement sizokwazi manje ukuthi izinto zingene lapha senziwe nge-technology ukuze makukhona la ongezwe kahle sheshe sibone futhi ke kusheshe kusilekelele ukuthi abantu abenza ama services eThekwini bakhokhelwa within 30 days upon submitting a valid invoice. Sabonga. Asibuye size la ngomunye umhlangano oke wabonakala ukuona phakathi kwakho nabakwa Passenger Rail Agency of South Africa uPrasa labo la khona kwaZulu Natal umnumzana uThami Sithole lapho ke benidingile khona ngeinhlelo ezithile eyiseqhulwini zokulungisa inqalasizinda yezitimela awuchaze ngomphumela walomhlangano uye wahamba kanjani khona enivumelane ngakho nenizobambisana ngakho mfethu besinabo upholo uqhamuka kaPrasa and njoba wazi sisi ukuthi ezokuthutha zinsika ezomnotho so lo mhlangano ke nePrasa ebugcila kakhulu ekutheni siqikelele ukuthi sisekhona sithola ukuthi sisekhona nengenaba nokuthi ingasetshenziswa kanjani ukuze ingenaba sizokhumbula ukuthi kule ikhukhula edlule idolobha lethu lakhahlamezeka kakhulu kakhulukazi ngalama floods angu20 ikhukhula zango2022 yaphazamiseka engalazinda yezokuthutha
okwaholela ukuthi itimela eziningi zingakwazi ukusebenza kwamashu koStenge eMlazi ePinetown noline ababheke eningizimu Afrika kushona ePort South Coast. Yize ke umsebenzi wokulungisa le ngazinda usezingene eliphezulu. Kuyakhona okusaselele ngemuva angireport nje ukuthi endaweni njengomlazi nakomashu nasePinetown siyahamba isitimela nakuba sekhona ingqinamba kwezinye indawo. So iphimba ke liphindela ngibikela ukuthi umsebenzi wokubuyisa ulayini wala eStenga and benenkinga lapha baze bawubypassa sekhona ke mawubebe bypass ukuthi isitimela sizokuhamba la bekade sihamba khona before kodwa sebexhumene no Transnet ukuthi bawulungise lo line ukuze iphinde futhi itimela zikwazi ukuthutha abantu ngendlela ebekade sibathutha ngayo ngaphambilini. Lokho kuzokwenza ukuthi abantu basheshe bafike endaweni zokusebenza basebenzela kuyona and bangalindi isikhathi ukuthi and ku-cheap ukuhamba nesitimela kunokuthi abantu bakhokhe ukuhamba ngezinye iy'thutha abayisebenzisayo. Sesiya ngasemaphethelweni nje Nonkosi kuyajabulisa kakhulu ukubona amathimba ngixolise ukubona ithimba labasebenzi bomkhandlu benza nje umsebenzi omuhle wokukhuculula indawo eziningi lapha eThekwini. Ngesonto elidlule siyesababona begcwele indaweni ezifana neMbumbulo Adams Malukazi nakwaMashe Hostel. Ingabe lolu hlelo luzoqhubeka? Sizoqhubeka Sisimroza. Uyabona ke iyakhombisa ukuthi asigcine kuphela ngokuthuthukisa inkaba yedolobha. Sayima emalokishini njengoba ubala nje indawo ezingasemakhaya and so ufundisa ngokuqoqwa ngokukhuculula ukuhlanza indawo ehlala kuyona. Sikwenza lokho ngokuthi nathi sibe imdibi munye sikwazi ukuthi abasebenzi bethu bafike kuzo indawo. Lolu hlelo ke lungaphansi kweOperation Good Hope and sizama ukuthi sikwazi ukusheshe siphendule uma abantu besibikela ukuthi kunododo ongaqoqiwe amapipe nezitamkoko ezivuzayo utshani nehlahla ezidinga ukusikwa kanye nama-potholes adinga ukuthi agcitshwe. Ngesonto nje lidlule uhlelo beligcile kakhulu emawadini lawo abalayo koSiphingo uMkhomazi Malukazi Lovu eMbumbulo eMazimpeti. Bekhona futhi namanye amathimba abesebenza enhle nedolobha ezindaweni ezifana nekwaMashu Hostel. Sicela nje umphakathi mfethu ubamisane nathi. Asingathi screen kube khona abantu abangcolisayo semsisini ngoba ayikho udoti ofika nemvula lo wamaphepha nokudla locucuza yonke into ilahlwa yithina. Uma singakwazi ukugcina udoti endaweni ehlinzekela ukuthi igcine udoti kuzokwenza ukuthi idolobha lethu libe lihle kakhulu. Kuzokwenza futhi uma kufika ikhukhula zingathathi lo doti zovala ama drains masabuno umuka abantu njengoba bekade kwenzeka. Singabanga nje ukubambisana nabantu bakethi lapha eThekwini. Sisimroza ukugcina indawo ethi ihlanzekile ingabe nendawo ezoba nekhukhula ngenxa yokudedengu obangwe yithina. Ingakho sithi masisukume sakhe iTheku bese sisho sithi lolu hlelo ulwethulela ngomkhandlu weTheku kodwa akusuphuma nje Nonkosi sithini sikho namhlanje naye bafana nayi Nigeria. Mfethu uyazi thina njengabaseningizimu Afrika yebo sivamisa ukuthi kube nzima kodwa asithembe si support iSouth Africa nabafana bayazi ukuthi fully behind them sithi abasenze sijabule and njengoba beke besijabulise kweminye imihla. Hayi ngoba umthimpela naye usesibekile sakhe iscore wathi hayi ulinda ukuzwa manje semeya ngathula ngathi hayi kodwa beyazi ukuthi siyadlula vele nomhlonjo beviva nje nezemidlalo wazi kahle. Umkhumbuzo ngisadla kumshayina ukuthi ngangihamba ngibuza abantu baphuphe iphi namba. Sabunga kakhulu. Usuku oluhle. Ibona ke abangani bethu bohlelo la sithi ke masisukume sakhe iTheku lolu hlelo bulilethela ngezilokothe ezinhle umkhandlu wethi Vuka Afrika.